Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream, but some demand to Mabuyu, Bambalunyu Class, Hopotlaman, Zabafokazane Beport, Luchuala. Welcome to another exciting episode of Nia Tembana, couple switching phones in Tanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are doing the right thing, looking for lovers on DC. Wekwe. Ubaba wenu. Maungbono othi baba wami. Maungbono othi cream tala cream, othi inkosi. Ngavele nje ungimemeze ngathi umunyunga isini lapho. Yangizwa uthi ngithini? Othi baba wami. Yeah. Awuthi ngibone ke ukuthi wonke umuntu present namhlanje njengoba sisazobahlukumeza. Welcome Mr. Dlamini. Thank you baba. Present uDlamini. Vusi, Vuselelo, Kamanele. Present Ntanami. Showcase. Tuyazi ubatutule noma sebekhala noma sebephansi lokhu batutule njalo mawuhalela ukuphula ithambo liphule ngoba inkosi uKing Ginger sisho njalo Musa crush yomzansi ngene ngaphakathi. Hlala la. Waza uyawazi amajita. Yawazi amajita. Hlala la ngifuna ukuthi uhlale la. Ayo, take me straight to the couple and I need you to do the right thing. Take me to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana Kings, but umtimandu mabuyu bambolunyu hlase. Ubodla manza bafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Nia Tembana, couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumcholo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Vusi mawuthi uthukile wena njengomuntu omnyama upress in. Press those. Hawu umuntu omnyama ngene igebengu. Angithuki. Awuthuki. Kumele ube ne ingqwele instant. Bena ngibe ingqwele angithuki. Hayi thina siyespress ama panic button. Mawupanika nje. Ikitazelana ingane mfethu. Sanibona. Sister ukwenzani ngibona ngathi yakitaza la ngemuva. Naphila. So uyangazi kazi la mina uChange. Seswami ungadini. Mina igama lami nguChange. Wena ubani mntanga mayigama? Mina usalicabanga. No, ngisharon. Igama lakho ngempela Sharon? Yes. My brand Ntombi igama lakho Sharon? Ngiyakubuza mfethu. uSharon. Yakutshela musa. Sister uSharon ngempela? Yes, my name is Sharon but. Hayibo elesizulu ubani? Hawu ngimvenda mina. Elesivenda ubani? Ngelesivenda ngilufuna baba. Lufuno. Yes, Lufuno. Ngoba lela shares akulona. Hawu ndifuna ufuna Sharon. Lufuno Sharon. Enda. Bari mina. Ndiyona tita. Ndovu. Mina bangibiza Mkhondereni when I'm in Venda. So yeah, you can call me Mkhondereni. Mkhondereni. Yes. Yes. Okay, manje. Yeah. So ngifisa uputeni bayigama. Ulinda igama. Ulinda. Kuphi emakhaya Kamlindosi? Elsikisiki. Elsikisiki. Kuphi nelsikisiki? Elsikisiki sambe near Mthatha. Okay. Power to that. Mina ngisengcobo mfowethu. Eastern Cape ngisengcobo ngijiyane mfethu njengoba ungibona. So ndiyabulela mfethu bakubantu kwazi mfethu. So I want to know mfethu senixesha lingapi ni date wena nomuntu wakho? It's been 3 years. Been 3 years ne. Ungathi into oyithandayo ngalemntana? Yo. Ayambona na yashisa. Yeah, bra. Ayashisa ayambona. Power. Wena uyasha bra ne. Yo, muhle na uyambona. Uyasha. Unamanzi ulikhamba, unamanzi Musa. Nangu umchitesha la. Plus noma mazi ugqoke red for danger. Yeah, She's dangerous. Lufuno. Wena ungathi what is it that you love about Mundwa? I love everything about him. Yeah. He's a jolly person, he's a loving person. Yeah. Everything about him. Yeah. And uyakwazi ukunelisa. Yes, uyakwazi. Ngeshizolo. Yes. Indaba uthama uyithembini. Hayibo. Ungasiphoqi phela mfethu thina ekoloni mfethu. Awuyithembini bafu. Shizolo lishisa.
Mama yanela phela lo mntwana umuntu wakude lo kumele umphathise umphako nawe kumele ube nomphako uma ugoduka so awuthami ngifisa ukwazi kuwena kulo 3 years lokho ngithandanile awukwazi mhlawumbe ukwenza ama mistakes mhlawumbe ufebe noma kube khona umuntu ojola naye eceleni hayi ne senze nje ngijola naye kuphela yeah wena my sister ukazi ube ne mistake mhlawumbe uyithole usupha omunye umuntu ikhekhe mhlawumbe mawusekhaya evenda No, Naluti. indoda yakho le yakudala naye alivuki nje mawuvakashile Awu, ama-ex ama-ex, mina ngisithandela people. oh ngicela umuphi yakho umtshela ukuthi angithandi Ngithanda baby. bambe ngahaki awuthami ungathuki nomjida athi yakusaba sister yini uyamshaya yini sometimes awu wane musukhipha ulimu ayilona awusekhipha ulimu hey wena ngishale romance yakudala le romance yamakhehla le uthi mama ezoqala ikayitete sengifuna gcwele ngawe Lindo oh la uthaka uyamazi umlindo lo ucula ngiyamazi ya yiphi ingoma yakho oyithandayo mina ngiyayiphandela anginadwaya ngibaba ngiyayiphandela unjayami big up to Umlindo the vocalist bafethu we love you so much mfethu ungakhohlwa you one of the best uhleli la uhleli khona uright kuleka siyakuthanda siswami ngizocela ukuthi manishada nenze show ukuthi ngidlala ingoma kaMlindo ethi ngoba mina lalela ngithi uyangazi mina ngithi yeah sengifuna ukwenza lento engifuna ukuyenza ke so ngicela ukuthi ungalokhu uphikisana nami ngiyakucela ngalokhu uphikisana nami ngihamba nabantu abawu3 namhlanje wento ekuzomela uyenze kuzomela ukuthi ucooperate and uma ungacooperate mina ngizobukisa ngawe phambi kwentombi yakho and uyangazi ukuthi ngiyayenza lento engiyishilo yabo sibaningi wena wedwa so ungazami nje into ozoyenza manje uzoconvince nomuntu wakho umtshele ukuthi ngithi mina kumina shintshanani ngamafoni wena unginike ifoni yakho ngaphandle ukucomplain or otherwise khuluma nike baby ngiyavuma Yo, ikunkinga? ngiyabonga siswami yazi musu utantsholi ngitheni ngawe ngalento awucooperate njalo Uma ujola manje baby. and asikazi sikhulume ngomjolo thi sikhulume ngefoni Uma ngefoni hayi ujolo baby. wathi utshintsha amafoni yazi siswami ungizwile mangikhuluma nendoda yakho I gave him a straight option and yambona yini ukuthi uyayimosha le option engimnike yona lungisa indlela zakho awuthami mfethu uyabona ngihamba nomusa ngihamba no welcome ngihamba novusa and sizokugqoka wakholoza ufuna ngenze ngikhiphe-ke lo gama khipha nje ifoni ngalokho futhi ungimoshele isikhathi uzokuphose kulo bhobho waya lo khiphe mara baby Phe ifoni nje. hayi Hayibo. sister ukhulume nendoda yakho Nikuzumba mina ifoni. Zinenethi zithi. amafoni Sama secret manje mina nawe. baby mara yini inkinga yakho Nje yini? yini inkinga yakho mfethu yini inkinga yakho shuthi uyafeba wena ngifebe Ifebe. Baby if ungafebi lethe ifoni. awufeba ngithi Hayi. ubanike isifebe phakathi wena no2 asikho isifebe nayazi Hayibo. angithembi mfethu Inanethi chamthembe. why wenza kanje phambi kwengane ekuthanda mfethu hayi uyazi ukuthi isho ukuthini lento yenzayo uyenzelani lento yenzayo uyabona ukuthi usuzophenduka isitha sami Hayibo. ufuna ube nesitha wena manje baby masana niyaphi Hawu wasihambi. Niyaphi? Hawu. ngishiya ifoni manje let ifoni hayi babe yakho yini musilokhu ungithinta buka njalo khona yabona nje ubulokhu ungithinta lokhu kuyasondele buka lesikhala soso buka ifreedom kade unayo hayi angeke baby masana Hayibo. Baby, alukho phethu yini kodisa phone that's it. please Phone phethu. cooperate cooperate yini inkinga yakho buka sebeyakuyeka buka sekuyakhululekwa buka mosha isikhathi sister ngicela uzomangala Linda hola uyangidisappoint awuthami is there anything that you want to say kumuntu wakho ayikho soqala ngefoni yakho ke letha siqale ngeyakho ngqo ivule
Don't worry, sister. I'm here for you. I'm here to help you to be free. Pressa kakhulu. Uzizwa njani? Uzizwa njani? Ngizothini because bayatatazela lokuphumisa ifoni nje manje angisazi ukuthi ngifika kanjani. Now WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama labanye lezinye ifebe ungitshele la cause izoba idliwa umuntu wakho yezwa. Stay strong, stay calm and take your time, please ne. Okay. All right, guys. My name is King Ginger Cream de la Cream. Intwana nje yaseNgcobo, ngigiyane as you all know, and I love my Eastern Cape people. Mwah. Kusel, cela ungitypela lapha. Uthi I love you. Njayami. Brother, talk to me. Yini? Khona into ufuna ukuyikhipha before sikhiphela. Hayi. Ekhaya awujoli. Hayi, anjoli. Akekho umuntu othanda naye ekhaya. Hayi, uyenje. Ne-cherry yakho le othanda nayo uyayiphika. Iphike na ikamera. Iphike. Anjoli. Anjoli. Uyekuphela. Ubani uAmanda? Amanda. Sister Baby ubani uAmanda? Nawe yazi baby ukuthi baningi sisibami. Hayibo, unosisi uAmanda wena manje. Nakhala zonophi Amanda yini? Baby ubani uAmanda ngiyabuza. Bazosixabanisa baby. Yey. Ngisho ngathi laba bazosixabanisa laba. Hayi Bolinda. Musu ukuthinta inkosi. Baby ufeba noAmanda? Sister, ngicela uze la sibone. Ngicela udelete lapho utype uthi sex sibone ukuthi uAmanda akaveli in under sex. Awuthi ring iqiniso mfethu. Wena noAmanda skippani. Amanda. Kwenzakalani? Akwenzakala nix. River mfethu lo mntana lo usakunika ichance ukuthi uyiphendulele. Hayibo. Ukhona ehlisa umoya sister kwenzakalani? Tshela mina, khuluma. Ubonani lapha? Waphuma na uAmanda ku sex? Wena noAmanda nenzani ngesex ke manje? Hayi, sasixoxela nje. Nesixoxela ngesex. Wena noAmanda niqale nini kuyixoxela ngesex? Mara Uqale nini? Mara baby manje. Ikondom mina isebenzisa hayi kodwa. manawe. Ngiyakubuza man, ngizokutetema. Hey wena. Hayi. Wena uyithanda ikondom wena. Wena uyithanda ikondom. Ubuyisebenzisa ikondom noAmanda? Yes or no? Masenzani bese ngenzi nix. Nisakuthi thina yemali asikubona kase. Usaqhubeka usenza ilima. Yini le utade wenu lo? Baby, mara baby. Angiyena ubhebi wakho wena. Baby man wena. Hawu. Khuluma. Ubani Amanda? Amanda usisi wami. Wena kuyaziwa kini ukuthi udlusisi wakho ubhebha umndeni wena kuyaziwa wena ukuthi anenzi nix kanjani man asimfonele ke sibone ke lo mkhuba wakho ukuthi ke anenzi nix ngempela uzolikhipha leliqiniso mfana wami nginayo i-airtime uzoliqaka iqiniso fandaga ngidlale wena la ngikunika umuzi ukudla konke ya wena umnika nekuku sister ya akaneli akaneli lo Amanda usisi. Amara nawe mara. Wena son. Khuluma iqiniso ubani lenkunzi kaAmanda. Iyaringa sister. Iyaringa. Ngizoke ngizwe. Sister ungakhaleli lo mfana. Qina. Awuthi amxolisa, iyaringa le phone. Amanda, kupahubwani Amanda. Is this Amanda? Ish. When Amanda, hello Amanda. Hello. Yeah, bayikama lendoda yakho. Ukhuluma bayikama lakho. Linda. Sister, ngikupa ukubutsa gore wena noLinda ni yini? Umuntu amulinda wayi? Oh, umuntu wakho. Niqale nokuthandana wena noButlinda. Hawu. Kade. Kade naqala. Oh, ubuwazi ukuthi uButlinda unentombi yakhe yena. Intombi yakhe yiphi yona? Le ajola naye emnakekelayo emnika yonke lento nayo ubuwazi ukuthi yena unentombi yakhe straight njengoba wena uyinkunzi kaMakhwapheni. Hawu. Yazi mina ngazi ukuthi Londi nomuntu mina. Khuluma yipho. Uthe wena usisi wakhe wena usista kaLinda wena khuluma phethu. Usisi wakhe. Ya uthe usisi wakhe yini ukhalelani? Usisi wakhe. Usisi wakho mina. Ya umntwana wena uthe uyingane. Hayi baby man. Ungathi baby me. Unga baby wena. Akakwazi ukukhuluma la usaba intombi yakhe ukuthi izomshaya yangempela. Hawu. Linda iyathola. Uyabuza usisi. Iyangixolela. Hey khuluma. Amara nawe mara. Wena son. Akafuni ukukhuluma uyakhala la. Ukhaliso wentombazane. Linda iyangixolela. Iyabuza ingane la. Phendulani. Sister, tshela lo bitch lo ukuthi umuntu wakho lo. Wena sesi, lo Linda wakho lo.
umuntu wami ngiyamnakekela ngithengela yonke into Yeah. nama-antawo yonke into Yeah. ngithengela nokudla Uphinde awashe lawo uhlala manzi. kwami futhi uzula ntoni inyanga Angithi ulala naye ufanele ukuthi umondle ulala naye ngithi awulali naye. ngimondlela wena Umondlela mina. Sis, Umondlela mina ungiphatha kabi. aswabi nokuswaba athula indawo wena sister. Athula indawo wena usisi wakhe awuyilutho. Intanga zakhe. Umntwana ufuna intanga zakhe. because ubona nikho ndelisa abantu Uyamdelelisa ngezingane. Delelisa ngabantu. Uyahlanya wena uba Mama nawe mana mansungiqhela kabi bapha into. ngenze ntoni qela bakwayo uyaqhela uyintoni wena ungacela uxolo apha kumuntu ojola nayo uzoqhelana nami intoni baby intoni ngambambi intoni thetha bra sister saqhubeka ujole nalo njengoba ekwenzisilima Athamdoda ngisamfuni at all Yabona. in Athamdoda uhlula indaba zakho ngangikhona mina nishelana ngiyakugomela and then you go out Yeah. and ngijolela ya mnike nefoni Happy, yakho mamusi. ngepi ngani wena uhappy wena ukusebenzisa abantu ababili woza futhi sengifuna ukuya ethunzini nizongilandela ngoba ngiphethe ifoni yenu nizongilandela nje ngoba ngiphethe ifoni yenu maningafuni futhi ukungilandela shuthe leyo phone leyo mina ngiyayithatha cha kwena endlini uthatha into yonke yakho ngitshele sister ya woza ngapha wena sister woza ngapha mbambelela kami nawe lo welcome right kanjalo so isebenza nje ifone enye dango ivule sister awuthami angizwani ke ne-Springbok mina ngoba ngizokuxhumisa mina ngilotshela welcome nomusa novubamba ngilotshela welcome nomusa bakuxhumisele ngale bakutube check WhatsApp lapho ya yiwo lo and then la kusearch mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho ungitshele makuvela igama lezinye izinja la ungitshele ngoba yizo lemgode ezobe iququda umuntu wakhe yeso showcase. Okay, my brothers and sisters, we are on WhatsApp right now and we are about to type the trenders. Type lapho uthi I love you. Wena sister, awukhulume nami man. Awubwenete. Wena bakushele njengoba olebukete, olemonhle, olesha. yazi ngikwate Ne? zama calm down ngikwate Yeah. Akuveli lutho. Yeah, mfethu usheshisele phela lapha. Ngicela ungizaphela uthi I miss you. Ufake neheart red. Kwatela ne. Hayi sister ungawari maningi amadoda abhekile uzoyithola indoda right engenasikhathi sokudlala ubhuti mecela uxolo kuwena mhlawumbe usangamnike nye akuveli lutho phuma phela lapho type uthi sex bhuti delete lapho uthi sex angeke unike athamdoda at all athamdoda thineke nombono uyezwa mfethu nix type lapho uthi money ungawari sister check money la yazi awuthemba ulahlekelwa umuntu ophila kanje mfethu umuntu okwazi ukupha izinto usazolilamba boy Hayi vele abangani bakhe la. phuma lapho type uthi sex usazolamba dog how do you feel njengoba usazolamba wena hey ungathi mangikubuza imibuzo njani musiphakamisa isandla wena checka lapho aveli lutho Than come outside to delete leyo ukubhalela ehlisa umoya sister uzodila nayo le ndoda yakho ngathi uyalwa ngibathanda kabi laba banje bathunyelwe kumina uthi ngitubele bona Abangani bakhe still. ne phuma lapha ufake emoji ebrinjolo ufake emoji epentshisi ufake nale emoji yalamanzi la impophoma awari lidoda dube mina Avela mina kuphela. bela wena kuphela uyadlala uFacebook sise shona ku messenger type lapho uthi I love you ufake neheart ebomvu shiya kanjalo mayithi no results uphume Instagram nawo Avela mina. awukho la ifoni yakho thathu uyayibona ukuthi wenzeni kodwa uyayisola kale nto yenzayo Uma sosixabanisile. ngani ngixabelise ngani mfethu cela ungiboleka le phone kancane ibambe la sister uyayibona ukuthi wenzeni le ngane ithi ayisakufuni ke manje utheni ngalokho Kasho. sister hamba ufuna ukuhamba naye lo ngisamfuni asamfuni hayi sister ungahamba lutho lendlini everything ngithengile nto ranka zodwa relax akafuni ukuhamba nawe angithi awufuni ukuhamba naye angakulandeli angakumlandeli he's a stranger yini wena ubuke mina ngabe ubuke
Unefoni ithengile ngemali yakho futhi. Kaka mna yandothuka ngoku uziva unepower but uyabona uba ndikubambile thatha apha wengaka ifoni enye hayi sister uyomphuca ngesikhathi sakho no mara uyithengile mara asivume no we can't allow you ukuthi uthathe ifoni okwamanje kumele ukuthi uyilandele wena sosingekho uyithenge ngoba ukuthi sister ungamphuci ngiyacela hamba nayo Vusi hamba nayo unolaka sister with yeah Yabona into zenzayo. yini manje ufuna ukwenzani ukhale ungishaya wozalana ukhale ungishaya ngalento engiyenzile awubona ngiyakusiza la bufeba wena Usiza nganto nawe kuyahamba uthina. so lo munye osefonini uba befeba udlalelana ngale ngane ikuthekela yonke into yindaba ulwe nami yindaba ungiphakamisela inkosi sakhuluma nawe yini ufuna ukuguqa ngedolo makhuluma nami phela ngizokuguqisa mina makuthi uzoloko Manish. naye Linda nginake ngithi indaba ukhulume nami umi ngeenyawo uyazi ukuthi ngakuguqisa ngamadolo mina uthi nxa enkosini Linda say sorry ngalento eshoya mfethu ngisakunika ichance I'm still weak say sorry Linda 2 say sorry Linda 3 say sorry Angeke. Linda 10 say sorry Angeke. Linda 50 say sorry down on your knees yanqaba ngedolo boy yanqaba ngedolo hlala phansi khulume nenkosi hlala wena Linda indaba ungijwayele kabi yabo nje ngeke awukwazi ngisho ukungithinta ula eduze kwami Linda mfethu say sorry Angeke. indaba ungafuni ukuxolisa enkosini Nothi ngixolisa kubani kuwe? Kim uphi inqosi seyintombini zakho zonke lezo zinzilimi Hayi. ulwelani pho ngizama ukukusiza ngithi wena ubufebe ulwelani Unsiza uhambile mose unsizana. but ubumfebela waye ungaxolisanga ubungaxolisanga ngani indaba Wena ungenaphi wena? repent Wena ungenaphi wena? repent guquka ungenaphi wena? I said repent baba guquka yeka ubufebe umncinci unjalo uthanda necondom awudiki hlala phansi ndiyathetha andifuni uba ngiqandithetha undimele ngezinyawo eva ya sendixelele konke bendifuna ukukuxelela kona ndifila ipower bra up Manisama nabona ke nabona. famba moyeni hamba naye madoda ngifila Linda ndifila ipower bra Yabona. ndiziva ipower bra uligiyane ndiligyane Ijani wena. ewe Laphi ijani wena? yimi giyane ndiyala yimi giyane yimi ebra uyazi nawe ndiyifemeli mna xa ndithetha nawe unjonge Intoni ijani? mfethu uwena ofebela le ngane Intoni ijani? Laphi ijani? mfethu yimi Ngicela kabi. yabona Hayi. and you know my Xhosa brothers won't like the way you are talking Asuka. you know that ukuthi wena ngenza ukuthi ungabusaligibela ibhasi le-Eastern Cape makuthi ungeke uyihloniphe inkosi ngijiyane nami ayimxhosa Asuka uyazelaphi? unomona Uyazelaphi ijani wena? kodwa igiyane lenze njengawe igiyane alihambe libethabetha igiyane li-honest Bethu ungenaphi wena? Betha ngento yakho. uyakhala lo mamseni yekulila igiyana lili ngathi bangakugqomisa ngempundu phansi but miyekeni ningamgqomisi ngathi angakubetha ngempundu phansi hayi wena sani musukuthuka inkosi hayi nimbuyiseni lona yazi kusamnandi man wozala wena wozala uthi yabona mhlawumbe umnandi ekusebo bhuti ngicela nimdlalise nje isihlalo sobukhosi kanje ring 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 ziriri ndara Manisha. uziva unjani thetha kwedini ndithetha nawe Ngodini. uziva unjani Yikwedini. uziva bra hambani naye lo usekhathele ya futhi miyekeni ayihambele makuthi uyabuyela imgonkoza iqolo I love you bra ngizokubona ematatiyela ne sabe siyolungisa le ndaba kacwecwe ndidikiwe gqithi ndifuna iqiniso ngoku ubonisa isupport tata umntanethu lo eva break list thani okay futseki yeah SA please bafethu one love South Africa
yonke ingane nengane ideserve ukuthi ibe safe esikoleni. Ngicela nisondele bafethu. Ingane nengane ideserve ukuba safe esikoleni. Today, lucky enough, coincident, singaphandle kwase Mel Park Primary School, and it reminded me ukuthi it's where the kids are safe. These are the schools where the kids are safe. Abantwana mabeyiswa esikoleni kumele ukuthi babe safe. Sibhlungu, and akekho umuntu mfethu engimfisela ukuthi adlule kulesimo lesi siyicountry sikuso. So njenge South Africa ngicela ukuthi sibambaneni, sibonise support, sihlanganeni, siunite. Umuntu owenze icala kuzomela ukuthi ajeze for lokho. Ongalenzanga icala angeke ajeze. Kodwa olenzile kumele ukuthi ajeze. Yabonga South African, let's be patient, sisebenzisane nomthetho, senze izinto ngendlela right. Ngiyathanda the way, even if when I go live, people they always express support for usisi wethu omncane, uCwece, umntwana wesizwe, umntwana weSouth Africa, umntwana wesichaba, a future president, a future leader, our future daughter, our future doctor. We love you. So ngizocela nje amajita ukuthi sibeke izandla la, and then we're gonna count to 3. Mase sithi we love you, Cwece, and then mase siyaphuma siye emakhaya. Madoda ni ready? Show bafethu to uCwece bafethu for support ka Cwece. Energy bafethu. 1 2 3, we love you, Cwece. Take us home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couples switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake